nginamthandisa ngithe singusisi. Bandla lenkosi masikhosithandaze amen. Ngiyaphinda yanelelela amanazareta angcwele enkosini. Nina amanazareta kwathiwa nizindla amafazi ezulu. Manje mina njengoba ngiphambi ngizizwa ngifumayeza. Ngizona ukuselela ekukholwa emveleni nakho. Ingayeno yinye yamanga. Hayi nawo amanazareta amanga. Angenza umuntu wakayike akazi bekhona bekhona. Anibona ukuthi nephithi isonto ngamanga. Nake nakha into yagcwala umhlaba. Basaba abantu beMozambique inyakhile la yakanye. Yaba nekhanda lomsila. Yaphelele nje. Kodwa nje bangela ngisukuma nokuyibongela. Ngibongela nabantu emhlabeni. Ngibonga uNkulunkulu wombela. Ekusigcineni kwakhe kwaze wafika lesikhathi samanje umphefumulo uhlangane nenyama. Mfundisi ngifundele amahubo 1:45. Verse 1 no 2. Wena
Sizobonga uNkulunkulu uBhomela esigcineni kwakhe kuze kube imanje phefumulo senenyama singafunda baba mfithuli. Yakuphakamisa wena Nkulunkulu wami. Yakuphakamisa wena Nkulunkulu wami. Nkosi. Ngilituse igama lakho phakade naphakade. Ngilituse igama lakho phakade naphakade. Imihla yonke yami ngiyakubonga.
imihla yonke ngiyakubonga ngilidumise igama lakho ngilidumise igama lakho phakade naphakade. phakathi. Ngiyabonga baba. Siyambonga uBhombela esivikele kuzo zonke izifuna kwi-COVID. Bahamba abaningi wasifihla phakathi kwamaphika akho thina namanje sisekhona. Asisho ukubamba ngoba benezono kodwa bahamba ngoba uBhombela wayebadinga. uNkulunkulu akasithandi isitshe esigwalile. Lezi ezinhle izitshe zona ayithathayo ayosebenza ngazo ezulwini. Asazi nathi noma washiya mhlawumbe ngoba sigwalile kodwa sothi esinkonza njalo sigwale sinjalo senze ukuthi abuye sikhumbule. Ngiyabonga abantu kaNkulunkulu abaningi ababefisa kuba kuJulayi abafica kuJune abaficanga ababefisa ukuba la elinda bezothatha ukhiye bacela ukhiye bezosunkulunkulu abanye ukhiye abaficanga lutho. Thina siyabonga ke Jehova ngoba usigcinile baze bafika lolu suku lokuthi size la elinda ndonga isibhedlela sabantwana bakwaZulu ukubani sizonxusa ukubani usiphe ngamunye ukhiye uyongena emhlanganweni kaJulayi ebuhleni. Ukhiye ke lona ke bantwana bankulu kuyindlela eyiningi uvula zonke indawo lo wasebenzela kuzona wena ngoba usebenzela esikogweni uzovulela esikogweni. Mama usebenzela uyongena emzini wasebuhleni ngoJulayi uzovulela ungene emasangweni asebuhleni. Kanti futhi lokhiye muhle uyayifuna inhliziyo ngoba inhliziyo isona sono noma soni esigqilaza umuntu. Uyayivula inhliziyo bese ukhipha wonke amavunulo lawo inhliziyo walahle bese usala umuhle usala ubuhle. Mangabe la umthandaza ngeqiniso friend. Ngiyafisa ke bantwana baNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu asivula amehlo asiphe inhliziyo ngoba into elahle abantu kakhulu izinhliziyo lezi. Umuntu angasabona ukuphi wenzani la sikhona kusezulwini bantwana baNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu mana zakhe seyabalamanga. Nyazi sike sihamba sike sawapha umhlaba sasa ufike eMozambique. Kodwa ungijabulisayo kuthi lo lwazi lwethu besinayo uBhombela khulilanga uNyazi loba kuthi ngwana makhosazana. Ubaba mkhulu wabuye walulisa ngesakhe sikulolu hambo laseMozambique. Wasivikela omaskito bakhona. Uthe uluma kanye bese uyashona. Kodwa uBhombela wayelo uyinathi. Azange ufenda yedwa umuntu. Kanti futhi azange kuphule noyedwa umuntu. Yazi yamnandi indlela esihamba eMozambique madoda. Amadoda ukuthi amagwala. Ayina amagwala madoda. Nadalisa kwazi lisa sishumayela la sithi wathi ushebe lasabuya hawu ndabeni lahlala phansi. Nebona Nazareth ushemba no anomthemba. Thina nje Nazareth sonke sibonga straight. Akwazi ukuthi ushemba ubonga kanjani. Ngoba lapha khona ufika vula ushemba.
La kufika khona sekufika philisa bese kusala-ke kubusa igama lakhe bewasafika eMozambique nje wasala kubusa igama lakhe babeqala abantu baseMozambique ubone nje ngaleya esafike sayenza khona namanje abakakhohlwa ushebe labantu bekade bamgcina eminyakeni u-34 bamgcina kodwa bazange bahlubuke babeshayela emthetho ukuthi ushebe uyokaze asikhumbule ngelinye ilanga ngibala-ke saya-ke eMozambique safika hayi una zange sihlupheke bantwana baNkulunkulu ufuna uma siya ngelinye ilanga wemadoda ngisangwamagwala basambile kodwa fanele yazi ukuthi akekho umuntu onokulawula ushembe onamandla okulawula ushembe ukuthi u-ayiphi noma uyaphi ushembe ulawulwa yizwi esuke limkhomba labantwana bakhe akade bamgcina abalambele izwi lakhe uthi kuyafika kuyaphila kuyadushulwa kuyagetha kodwa fanele siye lapho ungahleshi madoda bathi nathi madoda nofana lifakwa la nenze njani wase dadala ubala nje kwaqhamuka intshumayelo ongakazi uyizwe kwaqhamuka intshumayelo engakazi iziwe umuntu Shambe manazareta akalawulwa umuntu ulawulwa yizwi mali imkhombe entshonalanga mali imkhombe eningizimu mali imkhombe so sifike Zambia madoda mangaba amagwala fanele abantu bagcine beyazi le nto ningabe novalo futhi kanti manifile noveza umuno yini abantu nomhlaba awubona phela kade bafana bade wale ngokholo befela ukholo lwabo nesaba yini Ana usale ethembeni njengabantu baseMozambique 34 years beshayela ethembeni ushembe uza sikhumbule abajabulelanga into yalana namanje basajabula noma sasingaziwani ngelanguage kodwa babona nangu ushembe ushembe inkinga yomuntu ngoba mina ngishumayela ngesizulu kodwa babengizwe ukuthi ngithini phinde ufunde babugcwetha lapho uJeremiya 17 verse 7 uphinde ufunde Efeso 6 verse 10 no 11 Aiza namsha iza
Ulubiza I'll be there. I'll be found out. I'll be found out. Shembeke batala bankulunkulu akalawulwa umuntu ulawulwa izwi elimthuma lapho elimthuma khona ayophilisa abantu bakhona ayoduduza abantu bakhona abenze uthando lwabo lukhule luthando ushembe awufunda bamasitholile ba ubosisiwe umuntu othemba uJehova ubosisiwe umuntu othemba uJehova nothemba lakhe linguJehova nothemba lakhe linguJehova phinde ufunde la Efeso 6 verse 10-11 busisiwe umuntu othemba uJehova othemba lakhe linguJehova ungathembeli kwezinye izinto umuntu ekutshela ukuthi angayiwe eMozambique ngeke sibuye ungamnaki lowo muntu ngoba baningi abantu lana abezile bezodukisa abantu uyabona nje kwakusizwe yakuJulayi sizohlupheka ukuthetha amacala maningawathetha nisuke emakhaya sizohlupheka yibona nemhlangano leyo sebumnyameni ebhidliza isonto yabona makwabiza umhlangano ebumnyameni uphumile uNkulunkulu usenalo ithemba kuJehova usuyithemba wena uthi mina ngumina esonto likaShembe wona
Abenikholwe eNazaretha. Nikhumbule futhi mntana fika la ekhaya nanizowenzani. Uyahamba umuntu ahamba phinda duke. Iyasho ngomele ngiyeduke umsebenzi wakho. Imishaba uphila kwami. Ingaduke madoda. Ngoba idimoni elizima ngabe phambili. Idimoni lesifazane leyinkinga. Awathi umkhulu wami ilanga lamalanga selihlele esitandweni wasengena nomama lo uthi umabani noneni baziyo. Umane uMamthembu wasengena uMamthembu naye ethi ungene umoya kaBhombela. Ongasekho no omoya kaMthembu abafana bangena abantu bakaMthembu sengena waBhombela nje. Inguthu zamadoda zasiyilandela. Ngoba inguthu la. Ithiwa wayengave waxekula lawo madoda ngemvuko. Ungasiwa wakho. Ushingandla kusha unkosikazi wakomunye umuzi njengemvuko. Nowakhe ngakuthinti. Ufike ekhaya uthi hayi ungangithinti ikhanda kodwa athi kudabula ngemvuko lapha. Lona idimoni lesifazane liyaba nawo amandla kodwa yanqotha. Mina ngifuna nikholwe. Ngiyithola bakucwenza Efesu 6 verse 10 11. Ba. Isho. Elokugcina qinani nasesandleni nasemandleni. Elokugcina qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Hlomani izikhali zikaNkulunkulu. Hlomani izikhali zikaNkulunkulu. Ukuze nibe namandla ukumelana namaqhinga kaSathane. Ukuze nibe namandla ukumelana namaqhinga kaSathane. Ba. Ngiyabonga baba. Kusibusisa. Ikusele ibandla lonke. Elokugcina qinana enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Uvalo aliphume liphele uvalo. Ithekile naqaleni emini ngishayela isitimela. Owenu nina ungena esitimeleni. Ningabuza ukuthi siyaphi. Uthi siyaphi? Sisuka kude phela isitimela samampondo eGombela. Asikaze sime silokusambile. Manje ngoba ubuza usiyaphi wena ubuzelani siyaphi? Uzosiphazamisa. Fanele nje niqine ekhulwini. Ngithembe njalo ushebe. Yabona mawulo ukubuza isitimela siyaphi. Bantwana baNkulunkulu anokhumbula idimoni lelona baba mkhulu. Esuke eqala lolu hambo esuke entabazwe ezela ezosiza mina nawe. Ngiyosihlangane kanje. Elanithi shayanda ukuthi wena uthi abantu abenzele ukuthi nasithi abangakwenzi udlala ngabo. Azange liphele lo demon. Akekho owakwamala wathi selahamba lo demon. Namanje lisekhona. Elanithi ushembe. Anobhasobhane. Ngivuye idemoni lesifazane ke manje. Ekade lila emafonini. Ishumayela yazi bekhona. Abana phone lathengwa nje. Lathi waseMozambique asizukubuya. Ushengo wesitano waye eMozambique. Wabathathwa lo. Kwakoshewe ubani umkhulilanga. Lutho. Umkhunyaka ezulu. Lutho. Ubaba uthini? Lutho. Yiko ngithi ndamanga banazaletha. Lakho intanga yakhe izigcina athi khona.
Sisaba kamadoda ngaba namadoda amancane. No mama. Asaba no mama. Amadoda asaba njalo sekwazi sesikhuluma efonini. Hayi loqine kolweni madoda. Uyazi sikholelwani? Sikholelwa ukufa. Mase sifile bese uNkulunkulu ayasikhumbula. Manje niwelisabe kodwa ukufa nini? Wadlala umuntu. Aya ingakade nganikhuza. Engakabi khona lamafoni athintwayo. Kusekhona ubhobho ngathi mina wayena ama-social network. Andizange niwayeke. Namanje ngisona ngawo. Niyazi thina bani? Into mayisenziwa yithina. Ngaphezu komlungu ibe yihle. Wena mayisenziwa yithina siyayenzisisa. Go lo mama wathi ngeke sibuye eMozambique. Wayithatha lokho. Wema sene madoda. Weka isuthi. Sanuqasha. Niwawaza ke nini ishwezo umama 23. Noma ubhekeza wena ishwezo umama weka isuthi. Yini phone ngazange nisangiphelezela ke eMozambique imntana umama uthile kuselfoni. Wazaniphuca mama amabhishu lawa bese ngigqoza lawa amabhishu maningi. Mabezokhuluma into bese nina niyayizwa nilalele. Wabazoniphuca amabhishu lawa ngempela. Uma bazokuyile noma. Angifundela lapho wetha Matthew 7 verse 15. Ungangilibazisi wena sitha sami uma uJehova eliza amangisuke imlandele ungangilibazisi Kwayani abaprofeti bamanga. Kwayani abaprofeti bamanga. Abeza kini bembathise okwezimvu. Abeza kini bembathise okwezimvu. Kepha ngaphakathi bezimpisi siphangayo. Angaphakathi bezimpisi iphangayo. Yabona kube na ngala le yantshumayela eshunyelwe nayo wamama. Ngabe la abantu laba bona izwe lalo lihle kodwa emalini liphansi kodwa lihle naleleni
ekuhle lapha anibona ngaloko somviyani ngoba nadlala umama kodwa ngeke ngisingadlala umama fanele ngilalele phela seku-50-50 angithi siyalingwana nawe ushumayela umama ushuyeza umama kuyenzeka uthi uma unoqinisa ikhanda uyiNazaretha athi umama mina esengiyeza yona ngeke igcina indoda nayisisa yona iyamanga zibulala ibandla bona uyedwa umuntu ofika mina wathi baba kuleli sonto edlula wathi baba ngithi angizobika baba ngeke lesenginamanga ngayo ngicela baba ungiqeda amanga ngoba ngiyabona bazongibulala abantu hayi nginawo ngamthetha cha ngiyaqala ukuzindoda ikhuluma kanje cha engagqokile nje ngana nengagqokile yona izobika ukuthi hayi manje baba ngathi inawa kakhulu angeke nje ngitshela umuntu akufika ngizomnika 100 rand umuntu sengonoze iminyaka 100 rand ngakho bese ngiyacasha ngithi mina hayi wayeka manga ayakakusiza mawungena indawo nayo nala isonto noyekenika manga azobulala isonto into engiyibongayo labantu baseMozambique bayihlala iminyaka ewu-34 egcwele safika kuwa-35 khona kodwa bazange bahlubuke nina nayihlala leyo mnyaka angiyayibuzela nje yeke nisho ukuthi hayi leda ayikho le nto ngoba ngiyashesha ukudikila phela manje-ke siyabonga-ke ngoba phela uNkulunkulu esihamba naye ogombela baba nathi bahamba nathi sasabuya nabo namhlanje sila elinda ntonga esibhedlela sabantwana baseNdlunkulu ngoba phela kufanele sidlule la maze siyadlulayo angazi noma nina ninodwa nithelelene yini kufanele uma unesici komunye umuntu osonta naye kufanele umthethelele sela elinda ebese siyayihlendi senobhuti nosisi umfowenu ubaba wakho seninto eyodwa khona ungacasha ngokuthi baningi abantu efika kodwa ukhona ubonayo noma ucashile noma ney'kweletu zabo noma ungenawo ubakhokhela zesikhathi fanele batshele cha ngiyabuya ilile umuntu uyabaleka manje isikweletu sakho uzangene phansi kombhede mase ufike nje uzosilanda uzuthi uzosilanda abuze ingane yethu bani uzolapha emnyango ithi ingane ngumfundisi intombela bese uthi wena hayi abanemtshela ngikho usho usendlini usaba nje ukumtshela kuphuma iminyaka ukuthi hayi intombela mfowethu ngiyayazi into yakho kuphela nje akunawo amandla ngizokubona sinamandla uyigeza inhliziyo yomunye umuntu ngokucasha kudala impi nenzondo ngiyafisa ukuthi bonke abakade bengezwani isaba logcina sila sihamba ngosomlungu noma ngabe umfundisi noma ngabe inhlayisuthi noma ngabe umama hambani niyothethelelana nixhawulane kanti futhi namagubu noma umuntu ubambele igubu fanele yena uyodlula isigubu ngikhawulane nje siyajula umthetho baleka usho njalo
Ngoba ungawenzanga lokho uzoshlupha lapha kuJuly. Uzokuzwa ngapha. Ubanjwe ngapha, ukuzwe ngapha, ubanjwe ngapha, ukuzwe ngapha. Uzothi wawona le ndoda enjalo, benikhulile njalo le ndoda. Abanye azole libandla bathi banimunye. Njengebumba likaSimende, wala manje yahlazeka nini? Asenzeni okuhle phambi komhlaba nabantu bomhlaba ukuze babonele kuthini ukuthi leli bandla leli libandla efanele nabo balilandele. Sengiphetha le bantu labaNkulunkulu. Asicele uShembe asigeze inhliziyo zibe mhlophe. Ngoba isitha esikhulu somuntu inhliziyo yakhe. Futhi isikhathi esiningi isitha seNazaretha elinye iNazaretha. Bangunto encane nje. Ungafisela omunye umuntu okubi. Ungafisela okuhle nawe ufisa ukwenzeke kuwena. Uyabona bangakavuma ukuthi ube yikholwa ngempela. Usawumlandeli, iba umlandeli. Singaphoqa ukukholwa. Akube uvuma kwenhliziyo. Amen. Bese siyakholwa-ke. Ayipheleke nemhlangano yasebunyameni njengoba siya kuJuly. Umhlangano iyacelwa. Mawucela kumina hayi ngakunika umhlangano. Ahamba niyowakhana. Njengoba basiza kuJuly nje ngizocela nje befundisi bakhuphuke bayephezulu bayowakhana. Nabashumayeli bayephezulu bayowakhana. Ukwazi ukuthi umsebenzi omkhulu kanje uzobanjwa kanjalo waphela mkhulu uJuly. Umhlangano omkhulu bangibheka ngokwami umhlangano omkhulu kunayo yonke. Ngoba unemdedele ewu7. Awukho omunye umhlangano onomdedele abawu7. Nobani uyafisa ukuyephini. Asiye sibahleke ephini. Kusibusisene kuzwile. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sama-24 84. Socela umfundisi umlungwane wasePhumlani asola isihlabelelo inkosi Moses. Inkosi usifana abangcwele.
sisukume
wemando uNyazi wesinu mlilo usuhangu ushisa ingwelendala yakithelekeni mama Nazaretha babehlelekazi ukuthi uzisematholeni ufikile olandela izizwe zonke ifikile inkosi Mesiya ufika bengathanda ufike befunga bethi inkosi uNyazi ihlala ibusa ekuteni mama Nazaretha bathi bowina ngantoshe ezikuku sabheka ayiwanga akavumanga uNkulunkulu ubuqili bezwa uMshumayeli isibisi wabhala incwadi waphothisa abaningi wathi incwadi yabhala yinkosi uThixo sithi hawu bayamabaza asezweni nasethembezile bayamabaza bathi sinje sasinjena sezwa usibisi sasimethemba gijimani ngendlela zonke niyobikela abangakezwa ilikhuleza layelela lusekuteni mama Nazaretha silufanisa nomvelo emafini umqalo wakhe ukuphakama yena wembethe ubuhleli njengengubo wayekhona ekuqaleni umhlaba ungakabibikho kanye nolwandle wayehlala emkhathini enqolobaneni yamagugu aseNazaretha inkuze emdwayidwa ayihlaba zayihlangane yasethembezile ayivumi ukejokeni ayihlehli lapha kitheziteni mama Nazaretha uncwadi ezapho ukusaphalala ngazivela kubameli ngaziphuma emajajini ngazithana wethu umthetho wasemajajini wajama emkhweni wathi asivumi le ndaba ngeke nikubone lokho eyethu inkosi ulethu uNyazi wezulu nongamthandi uyozamthanda izwe laduka emnteni mama Nazaretha laduma layithathi ihlangu zamadoda ladla ujejeza zabafundisi lamphosethe ezinhle ladla uzondo kwadayeni lamphosethe ezinhle ladla umfundisi uJiyano ondilo olumahlilihlika lamphosethe ezinhle ladla umfundisi uShani melomkhulu wa-agriculture khulumeni wabazulu lamphosethe ezinhle ladla umfundisi uMasakane emampondweni lamphosethe ezinhle nofike nokhulu kumele uzabantu ubuthelezi wambamba mfumba phansi koluduma yolwandle wavuka abaleka bayomangala enkantolo eDurban High Court babopha amanqine enyathi enkantolo eDurban High Court babophe inkosi yasembusweni wezulu nengayithinti leyo nkosi yehle masibili naziwa ngumuntu ebantwini uyothi bangithintile uyozamazama umgungundlo vunetheku uyadela oziboneka abakhamethi inkosi engcwele ihluhluhudlu bekhasini usibamba ntuzana besaba bakube emhlabeni wambavumela ukuthelezi wamqumba phansi sabona dumayo ulwandle inkosi uNyazi iphume ebuhleni iye entabeni engcwele intaba inhlangakazi ithe isehome isitabeni ezindlu omemezayo elikabhombeni isitimela samampondo lathi bheka qaphela ungakusayo entabeni enhlangakazi kukhona izitha zikaJehova benduka ubheka empumalanga Mesiya sabeni yambize eKhenani ubizo ubhombeni isitimela samampondo uthi hola isizwe sikaNkulunkulu usithatha usibeke enkababa phekwe entabeni engcwele ngivele igama yiKhenani bheka inkosi uNyazi ngene eKhenani inyathela kancane inyathela ngesizotha kulilizela amakhosikazi akithi khona lapha eKhenani athi izindlozi likho lapha eKhenani lithi luqobile uNyazi lungenile embusweni wezulu lungenile eKhenani lwangena uNyazi olukhulu eHellsmith yangena inyoni kayiphumuli wazama intaba sentabazwe wena leli intaba zondi nokhatamba wena yogwaqo omkhulukazi N3 hajama imoto N3 athi khibilili athi falala athi sonke sikaNyazi emambezi besangwele eHellsmith emzini omkhulu wamabhunu kwaze kwasemabhunu ebikelana liyabuza iliphi kome amabhunu lithi wenze njani no athamani amahazi
Uyavalo umhlangano namhlanje. Kita bantu bonke kusasa. Yaphuma umhlangano umsombuluko ekhaya ehleli inkosi imbusisi. Yo umhlangano sivaliwe. Soba sisiya emakhaya. Ngiyacelela ubaba mkhulu kulila ngonyaka ezinokuthiwa nokhosana. Ubani balivikele ingozi zemigwaqo ize liyofika emakhaya nephephile inkosi imbusisi. Bese lelisa konke lifisayo inkosi imbusisi. Inkosi imbusisi. Elukhuluma ebandleni elingcwele loNyazi. Sinda kwahle. Lesi simemezelo engizoqala ngaso bakwethu ngaphambi kokuthi ngifunda amagama awu6 emagameni awu28. Engisifunda ngoba ngithunywe ngoba. Ngiyasesaba ngasifunda kwenye indawo othingweni. Wathekeza amadoda, athekeza umqede yagcina ehambile emhlabeni. Manje ngiphoqeleke lithi sifunde. Cha. Ngiyazwezulu nomhlaba ngiyazwezulu. Noma ke siyathanda noma abasithandi uNkulunkulu nje. Phelele. Ngeke uthi ushothe indawo uNkulunkulu nje phelele. Mkhandi wengcwele ngicela ukulalelisa kahle lokho engizokubeka engithunywe khona ngoba uthi ngikubeke ngaphambi kokuthi ngifundele amagama awu6 base ngifundele amagama awu6 lana u22 ubaba uzobe esesendlini into wafunda sekulokhu uziphepha sekuqoqwa isihlalo. Naqala kwakuhlangene bona abafundisi. Angithi ibandla liyavuma la ukuthi abafundisi bafanele kuluvikela uNyazi. Akufanele kube ngabafundisi abacindezela uNyazi. Kufuneka abafundisi babebona isimo bese beyaluvikela uNyazi. Khona isimo esingahambanga kahle ngolesini. Manje uNkulunkulu enana ndaba kodwa sihambanga ngathi leso simo. Sithema sithi siyasibika noshozi kobaba abafundisi benkosi. Bathatha isinqumo baba ukuthi bayacela nasezulwini nasebandleni lonke bayacela ukuthi ukugcoba ake kume ugcine nje labantu abazomenyezwa la kuphela lapha engasho ukuthi 28 ake kume ukugcoba usho abafundisi bonke. Amen. Mawuya kubaba uthi yogcoba cha uyamhlukumeza ubaba. Sicelile ukuthi ake kume ukugcoba. Sicela kodwa benzithi amakhosi ngoba nabo sebeyagcoba. Sicela kobaba abafundisi, sicela kobaba abavangeli. Sicela ukuthi ake kume ukugcoba koze kube 2024. Akabi incane wami. Koze kube 2024. Bese siyavalwa ngikhala. La bengizobabiza la akusiba abantu abasha. Abantu abavala ikhala zabantu abahambile. Laba ababambileke kulezo khala zabantu ababambile ababambe njalo nje ngikhule mina kuleli bandla umpukunyoni wonke uphethe umphinqene engadotshiwe. Umphinqene ngalimazi nini umphinqene baba kaMthetho umfundisi lo ngabheka izulu. Wangibuka umthiyana wayekhona umthiyana ngayela ngomemeza lesa simemezelo engasimemeza asuza amadoda amathathu agcine ehambile emhlabeni. Sengicela ukufunda kwengane zakwethu laba ababe nenhlanhla.
ngeke bangimbize ukuthi lapha phakame ngoba abantu abanasi nonke qala ke lapha ngabafundisi bawu4 nje kuphela abogcina futhi ibona abayogcotshwa entabeni ngokupheleleyo kuphela mase bebonke bawu9 ngamna laba phambili umvangeli uShezi waseKholwane usengumfundisi eKholwane eFryhead nawa ngamakhona amanzi aphinda hambe umshumayeli uMasondo wasesondelana lapha ezodlula khona kusasa ngomsombuluko uzosihlangabeza umshumayeli uMasondo umfundisi esitenga namaphethelo umshumayeli uMasondo umphathi walamagalaja amabili alapha esondelana mehle mthole ezantsi umvangeli bapha kamlonto engibabizana umvangeli uNkosi ozinjangamandla waseFryhead uNkosi njangamandla waseFryhead ungumfundisi edlozini eFryhead no kuthiwa lapha eNgoje bhale ukuthi eNgoje ogcina nci umvangeli uNzuza wasePhaphamani eKhayelihle usengumfundisi ebabanango namaphethelo ezweni sabantombele sami leso sizweneso baphelela lapho ke abafundisi bafleka ephuzanele kwaNongoma usengumvangeli manje ephuzanele umshumayeli uNdebele enhlanzini kwaNongoma usengumvangeli manje umafleka uvala indawo kaNcumalo uNdebele uvala indawo kaMphungosi Nkosi yamakhosi abashumayeli nabakhokheli ngizobafunda uNkulunkulu esihambile esendlini okufuna okusele ufuna ngisho babe sekhona nabafundisi abawufuyo kade ngibabiza bazogqoka njengami abazigqoka istrap asifuneki bazogqoka njengami njengoba ngigqokile nje bazoqala ngejazi elimhlophe ngomhla ka2 bafuneka babe khona bonke ehleni bangene bothatha ama position ngomhla ka2 talwezo nomhlaba uNkulunkulu ngiyibongela baba abashumayeli sobabiza babe seyilunga endlini